bonke ninonke kulendlu esikuyona engikhumbula kuye kuphakamile. Nami ngithi cha ake ngi-ede nje okuncanyana engisakukhumbula noma okunye engakukhumbuli kahle noma mhlambe kwenza ukuthi umuntu uyayazi block lezi zinto angafuni ukuloke zibuye engqondweni yakhe. Ekumgcineni kwami ubaba eseqala ukubambeka kwakuSeptember 1976 la sahamba khona noSisigaba noGili sayombona endlini emhlophe. Wayebambeke kakhulu kodwa-ke wakwazi ukusibona noma engasakwazi kahle ukukhuluma kodwa wasibona. Ngendlela uSisigaba aphatheka kabi ngayo wakhala kakhulu. Angidabukiswanga ukukhala kaSisigaba kodwa ngadabukiswa amehlo kababa asibuka ngawo. Wasekhipha iduku ezesula amehlo. Ngawubuka lo mbhede ngicabanga ukuthi it's the same bed la bekade ehlala khona esixoxela ngempilo yakhe. It's the same bed la bekade lala khona simculela ahleka abheka odongeni. Namhlanje usehleli kulo mbhede usewusizi. Uyadabuka uyakhala uyasibona ukuthi sikhathazekile. Ngidluleke lapho. Ngomhla ka-19 December kwakuyisekuseni nje. Mhlambe kwako-11 la kwafika khona ingane eyayihlala noma uphilile. Sisahlala thina eNanda Seminary. Yasintshela sithi sisi ubaba akasekho emhlabeni. Ngake ngadideka kwamnyama buka ingitshela ingane ngidriver. Ngacabanga ukuthi empilweni yami ngaze ngicabanga ukuthi indaba enkulu kangaka ngoyitshelwa ingane. Kodwa-ke ngezwa ngengane. Umasa sikade simlande ngayizolo ngisithi senzele ukuthi azodla nathi uKhisimusi. Kwase kudinga ukuthi ngingene ekamereni ngihlale phansi ngimxoxele le ndaba ukuthi baba akasekho emhlabeni. Uma wakhala ngezwi elincane ongathi kusho umdlwana wenja. Wakhuluma uma wathandaza wakhala wakhuluma waqeda wathi hayi masihambe siye kuma uSosibe eMatiko. Nangempela wangena wahlala emva emotweni. Ngadriver saqhubeka saya eMatiko kuma uSosibo. Ngafika noma uSosibo ngamtshela. Bakhala babambana wathi uma uSosibo hayi mamzimela masihambe siyodlula eNqayizivele kubaba omncane. Siza ukuthi useyizwile le ndaba. Nangempela wangena uma uSosibo sahamba noma Mzimela sobathathu sadlula saya eNqayizivele kubaba omncane AK. La ngamfica khona ubaba eyibhuquza phansi enhlabathini lapha eNqayizivele egcwele inhlabathi egcwele utshani egcwele yonke into. Sengiyabuza ngithi baba yini kangaka ubusuzwile ukuthi ngizwa kabuhlungu noNtando. Bengihleli la eminyango ngezwe imoto ithi pap pap. Uma ngiphenduka sangikhweba lesandla uthi ngasukuma ngaya khona kanti ngibizwa uthi mangifika lapha kuyena emgwaqeni emotweni wathi hayi bengikwazisa ukuthi inkosi ayisekho uthi wangishiya khona lapho. Ngithi uyenze kanjani kodwa emdala into elikhulu kangaka ekutshela into enkulu kangaka. Uthi ungitshela kahle phela noNtando ngoba imini umthakathi. Sabile emuva sahlala so noma amadube nawo baba omncane noma uSosibo noma sayixoxa le ndaba ukuthi now what next. uNkulunkulu emuhle sisa debate ethu baba ngizoya kanjani uNtando ekuphamini amaNazaretha angixosha. Mangiqhamuka bazongibulala. Ake ngilinde ngenhlanhla nje kwase kuvele kuqhamuka umalume uMzimela lo waseWem ehamba noKhanyile lo wayesebenza naye futhi eWem. Mabefika lapha bobabili base bethi esethu umalume kubaba singofakazi wathi ubaba omkhulu uma kucima ilanga ke kukhanya inyanga kusho ukuthi masambe sikuphakameni. Wathi ethu baba uyanqaba bathi cha sizohamba nawe sizokulanda. Hayi nangempela kubaba waqoqa. Salandelana ke ngahamba ke nami noMasa ekuphakameni. Naye ubaba wafika safika ekuphameni kwakunomsindo omkhulu. Kunezixukuxuku abantu bedidekile kodwa ungena kababa kwathula kwathi nya kwangabe kusakhuluma umuntu. La ngabona khona ukuthi
iphupho likazana, uzana wakithi usashona naye, owayekade evuke nalo ngomhla ka-18 Disemba. Wathi sisi, ngiphuphe kambi, ngiphupha ubaba ehlabelela ethi baba ngikulolu hambo losizi nezinyembezi, hamba nami mhlekazi. Uthi kodwa sisakasiqedanga ubaba lesi sihlabelelo, uye wasethatha isihlabelelo sethi mi qhubeka Amos. Yila ngabona khona-ke ukuthi uzana bengaphuphi, ubebona lento ngoba nanguba bengene ekuphakameni kade kunomsindo ngingazi ukuthi uzothula kanjani. Kuneyixushunxushu kodwa ubaba usenele wafika engakakhulumi nokukhuluma kwathula. Sesihleli la bese-ke ngithi ngakusasa oma bese bebheka lapha impahla kababa, bese bebona elinye iputmendane elincane nje lalishawe ngey'pikili, bangazi ukuthi phakathi inkosi yami kukhonani kuleli putmende. Babizi baba uZulu, lo wayeshaya insimbi, bathi Zulu awuvule la, avule uZulu. Uma uyafika phakathi hawu kunesuthi ney'cathulo. Ubhalile lapho baba uthi Amos, nakho kokwakho engikushiyela khona. Hayi bese kuyathathwa-ke sekuyiswa-ke naku baba omncane. Bese kuyadlula-ke kulindelwe-ke njengoba bekufanele ukuthi kulindelwe, bese kuthi ngomhla ngithi kwakumhla ka-30 kwakumhla ka-30 Disemba kwakulesine, bese kuthiwa ubaba kalandwe azobonwa ngoba abantu baningi kakhulu abafuna ukumbona. Ngempela-ke walandwa nakhona lapho futhi abantu baba nomsindo futhi baze babulala ubaba uNduli. Wathukuthela kakhulu ubaba omncane, wathi ufuna ukwazi ukuthi ubani lo abamphelezela ngesidumbu, ubani lo abamngcolisayo. Wababizela ethempelini wathi-ke ngoba niyenze nje nabulala uNduli, nangcolisa indlela yenkosi, nihambisa ngegazi, nina niyobulala senoze nife. Nangempela amaNazaretha ayaqhubeka nokuyenza leyo nto yokuthanda ukubulala. Ngingazi-ke noma yazi ukuthi kodwa khona ne-element esiqalekiso. La nginithumelela iprogram yangalelo langa mhla ubaba ebekwa ngomhla ka-2 January 1977. Iyona program le ngifuna nibone ukuthi ixhubile kangakanani njengoba amaNazaretha ebeyadideka angazi kahle ukuthi uNkulunkulu uthini, ubuNazaretha buhamba kanjani. Manibuka la nivula le program nizobona ukuthi umphathi wohlelo konjibani kusami, ngizomkhumbula khona manje, kodwa owase konjibani ubalobhuti naku sengimkhohlwa, owase Newcastle wayemweseli, wayejwayelene kakhulu nabafana bakababa uPhinias. Sengimkhumbulile umphathi wohlelo kwakuPG Gumede waseMadadeni, wayewu-chairman weNyanda Chamber of Commerce. uPG Gumede wayevama kakhulu ukuthi uma kunezifo lapha ekhaya kube uyena ophatha izinhlelo zakhona, umweseli. Wayephethe nomngcwabo kaBhutmenzi, uBhutmenzi uzalwa ubaba uPhinias, uyena nowayephethe umngcwabo kababa uPhinias, nowayephethe umngcwabo kamama Mbongo, unkosikazi kababa uPhinias, nomngcwabo kababa uLuthi wase-Emlazi nonkosikazi wakhe. Yonke into ma iy'nhlelo lapha ekhaya zikhona bezeziphathwe uyena ubaba uPG Gumede waseMadadeni, kodwa umweseli, kodwa uyena obeyiphatha izinhlelo zalapha ekhaya zomngcwabo ngoba obaba bebengabandlululi, ngoba kwasabona obaba uLuthi laba bamaweseli nobaba uPhinias umweseli. Bese kuzothi ovula inkonzo-ke umfundisi wasekuphakameni uMbatha, uyomazi uNjomani, umfundisi omdala nje wasekuphakameni owayekade ikhona ngey'khathi zikababa mkhulu. Kodwa umuntu ophethe intshumayelo la njengoba nizobona nje nani uReverend Sikhakhane, umfundisi lo waseweseli uSikhakhane.
bese kuphinda futhi kuzoba khona no Reverend Phoswa naye kokwase weseli, bese kuzophinda futhi kuzoba khona uNgcobo, umongameli uNgcobo kwakwala eNanda. uNgcobo ke yena angisazi kahle noma waye uUCC noma waye yini, kodwa wayengeyena owasekuphakama. Okuyena ke owayeqala amaculo ngalelo langa kwakubaba uShabane, owaye udriver wakaCooperative. Oyena owayephethe ilokhuzana amaculo, yena wayeqala amaculo, wacula kahle kakhulu ngendlela emangalisayo. Bese kuzothi ke imbongi yakhe ke kwaba uyena uMagandaganda kaNdaba uGandelandawo. Lo Reverend PM Shandu lo bhaliwe la kwiprogram wayumfundisi wase-UCC walapha eNanda emachobeni, wayelapha ngasephosini nje. Umfundisi Shandu ngaseseminari wayumfundisi khona wase-UCC. Kwakuqhubeke kakhulu. Angazi noma nje manje yamkhumbula yena uKE Masinga waka Radio Zulu. Angazi uma usakhumbulana ukuthi wasukuma yena wathi khula makhula kancane kuyadliwe kuphakamini. Kwakumngani kaBaba efunda naye emanzi Mtoti, kodwa umngani omkhulu kaBaba AK. Lo uProfessor Ngcobo obhaliwe la uyena mngani omkhulu ke kaBaba lowo. Uyena wayemisile nasemshadweni noma eshada noma umkhulu uProfessor Ngcobo. uEZ Sikhakhane ke yena ke umngani wakhe naye omkhulu futhi wasemanzi Mtoti, waye mphathele nomngcwabo kama umkhulu. Uma kwenzeka ngisithola isithombe ngamhla kufisa uma umkhulu ehamba naye umfundisi EZ Sikhakhane, naso ngonifakela nibabone. Ngiyabonga. Nango-ke umfundisi Sikhakhane ngemuva kaBaba ngaleli langa-ke kwakuyilanga lokungcwatshwa kukama umkhulu uMama Ndlovu kusesibusisweni la noMakaSisigaba. uSikhakhane-ke umfundisi Sikhakhane oyena wayephethe inkonzo, okuyena futhi oyiphethe nala emngcwabeni kaBaba. Ngiyabonga. Iloko-ke engikukhumbulayo, kodwa ngiyakhumbula nje ukuthi wathi mayethuzana uthe, Baba ngikulolu hambo awo losizi nezinyembezi, hamba nami wena mhlekazi, ungangishiyeki kulolu hambo. Savuke ekuseni nozana ngalelo langa sakhala ngoba that was a mouthful ukuthi uyahamba uBaba. Sabona ukuthi siyazikhohlisa kuloku, ngeke asavuka. Nangithatha isihlabelelo ethi Amos qedela ke wena leli culo. Ngiyabonga kakhulu, sibe ngene kahle esikhumbuzweni. Nami ngiyozala ukumkhumbula. Umthetho wami ngiyiblock lento, ngiyaqala nje ukuyixoxa, ngikaze ngiyixoxa ngoba indaba engingayithandi. Ngiyabonga ngani zami, ngibonga nani bafowethu, Ndabezitha nawe Njomani. Ngibonga kakhulu Njomani ukusigqugquzela kwakho, usigqugquzela. Bengafuni ukukhuluma, ngingafuni ukuyibhala lento, engafuni ukuxoxa ngayo, kodwa ngendlela engibona uyinakashele ngayo ngibona ukuthi akuna choice. I have to do it. God bless you all. Amen.